Phela akekho umculi onebhadi nje kumaskandi njengoKhuzani. Uma ingekho i-content or into abantu abazoyikhuluma noma bazoyicula, igama laKhuzani lizongena no matter what. But-ke ngiyazi ukuthi uKhuzani kuyamkhuphula because igama lakhe lihleli likhulunywa ngayo. So ngabezwa abantu bethi khona iy'ngoma ey'thize laphana ey'layelekayo, kodwa ayikho ingoma into silokhu bekhuluma ngayo, but bayasho ukuthi hayi ikhona ethize, ikhona ethize. Asangasizwe ndawo, sangesizwe ku-TikTok, sangesizwe ku-Facebook bekhuluma ngayo abantu. Yiziphi lezo ngoma lezo? Since nje thinte igama laKhuzani laphana, hey, hayi niyazama ukumphusha lo mkhulu lo onomdloya ngalapha ekhanda omhlophe. Niyazama ukumphusha. Vele inhloso bekuyileyo. Iloko kade ngikusho nasekuqaleni. Ngesikhathi ekhipha i-promo ukuthi vele inhloso ade ifuna vele ukuba semlonyeni kubantu, ehlale sey'ndebeni zemlomo njalo bebiza igama lakhe. Insika masikandi njalo ithi ukugana kwalo mfana akusho ukuthi yena usewumnumzane. Abanumzane baganisile, baganiselwe futhi baneminyaka engama-60. Usethini-ke manje insika kamasikandi uthi suka awuzwe wajeka kamnandi kanjani amakhono ugadla bethithiza. Bathi udunuse beze bethembe bethi kuhlatshiwe kubo kaNxumalo. Into engiyithanda uyayibhala ingoma futhi neqiniso uyalimela. Uma ubona inkulumo kanjena-ke ephejini lomuntu, ubokwazi ukuthi yena this is a provocative statement. I-statement esinochuku esizonenza ukuthi nina nikhulume, nikhomente, ni-reacte. Either way uyayithola into ayifunayo lo owepage. Ilokho akufunayo. It's not by mistake ukuthi nimbone uKhuzani bekhuluma ngaye ngalendlela abakhuluma ngayo. It is because bafuna engagement, and i-engagement nibanika left, right, center. Mina nginga-advise ukuthi uma ubona into kanje ungayithatha leyo content leyo, lo screenshot, wena usenzele yakho i-content esayidini, nokuthi ukuthi uyokhuluma kuleyo post leyo oyibonayo, because ilokho umuntu asuke ekufuna. Kuma-comment alapha usimcelile John wakho ukuthi isithombo sami mnumzane sifakelani niphusha leli bhala lenu ngaye. Wasethi inkosi yamageza masono wathi kombe ngakobazi ukuthi umnumzane induna esigodi yikho edunyelwa yikhanda nje ugadla. Umnumzane umuntu oganiwe akayeke ukufuna ukunaka ngengane. Usinike osikari uthi yini emenza umona uma omunye umfana ezibizwa umnumzane ngoba vele umnumzane akujeki. Umshana kwaMantunganzulu uthi uyayondla emndeni eminingi ngikhuba aluphela usuku ningabhalanga ngaye abugawuzi. Usicela umsolo uthi angiyena impela ulandela kakhulu kodwa le eyenziwa ugadla uKhuzani angathi unomona ngokugana kwakhe. Waqala wathi uzochaza umnumzane kade ishade dlamana namayo sayiphinda lento kulesi sigexa sikhiphile. Cha, uma labo ukukhuza basondelene nawo ukhuluma into engasile umdala engani kuthiwa ubudoda bukhulela. Umpunzo mesithatha isinqumo sobudoda usuyahlukumezeka yini ngalento oyenzayo umdala. Bese iyaqhubeka i-comment ibindi kakhulu lapha lesi yanqamuka. Bathini onke emthimkhulu ukuthi baqinisima bethi into ukuze inaka kumele ibe nomgodi. Ezingomeni ezingaka esiculile wena ukhethe leyo nje. Wasethi uMax siyamthanda Mawandla. Manje sifakelana isithombe sikaMnumzane Khuba osiduma ngabanye. Dumani vele uKhuzani yena enizokhuphuka ngaye ngoba unehlulo kuya nokubuya ngakho konke futhi. Kune question lapha nekuyafaka umuntu ebhanyazi lembatha lapha manje 4 days ago manje cabanga lapha Facebook i-video ethi Khuzani kwenziwa yini abantu befaka igama lakho into abazenzayo. Wabuza uKhuzani ukuthi uma umuntu efuna ukuthi into yakhe isheshe ifike kubantu uzothinta igama likabani, umculo kanjani, umuntu othopa lo sikhathi leso. Ubani umuntu othopa lo sikhathi leso uKhuzani. Yingakho lokho bekhuluma ngaye. So ngaye understandayo lo nto leyo. Kodwa nje abantu abaningi nje kumele beku-understand ukuthi na ama-tricks kumele bawa-understand ukuthi ahamba kanjani. I-cheap politic yakwaMaskandi leyo ukusebenzisa igama laKhuzani ukuze bona bekhulu imisebenzi yabo at the same time benenze nina nizokhuphula umsebenzi wabo ni-engage emaphejini wabo because they know
for sure ukuthi nizofika nizocomment. Lama comment phela awayengenelanga wona ngephutha, afakwa abantu. Yikho lokho okufunakalayo, because ayikho into efaka uKhuzani la, ayikho ngempela. Thina nje sizozenzela amavidiyo kanje ngale sikhuluma ngayo, siqhubeke siphushe i-content ekhuluma income iveze kahle umsuzo kaKhuzani ngendlela okuyona yona. Abantu abayibhimbelayo abacula ingoma sakuyixoxa engathi ushiswa ubhatata, engathi ushiswa mazambane umuntu, engathi ulimi selishile lishiswe yiti, ayikho into esizoyenza lokho. Kodwa makumele kudedele isibhaki umuntu ukuthi mdala, akutsho lutho, uyosithola umuntu isibhaki. Nomdlwenga futhi ekhanda engathi iqhude lapha ngaphezulu, isikhathi sakhe sosingenaso ngampela. So nje abantu abakhuleke uma bebona into njengale, nazi ukuthi yena uKhuzani wondla imindeni eminingi la endimeni kaMaskandi, wondla abalandeli abaningi abanama-page, wondla abalandeli abaningi abanama-channel. Nikwazi lokho ku-TikTok, nikwazi ukuthi uKhuzani siningi isinto asibeka emndenini, amasaka empuphu uKhuzani awafakayo umndeni ngomndeni. Banogadla uyamondla uKhuzani manje, udliwa uKhuzani ugadla. Umsebenzi wakho wa-Facebook uyaphuphuka. Akufuni sikhulume ngokucula ngoba angazi noma uyacula noma yini, kodwa athi wenza kahle ekuchazeni isintu nokuba usonkondlo, ithalente elikhona. Kodwa lapha ekuculeni sekuyisikhathi ukuthi abeke amakhokhethali. Kumele akeke ukucula, kungazi ukucula kumiyeke uJafa. Hayi bo, naku sengibhele umuntu uJafa ugadla. Naku sengibiza inkosi manje yoMaskandi engabekwanga ngokusemthethweni. Nisale kahle.